Bekuyinkonzo ebinomunyu. The death of a child never seems right. A child should have so much more time. A child should laugh, play and sing. Abafundi bekhala bezithulisa. Uhambile umfanyana omncane. Usithi nami ngiyalandela. Sikuphi isidingo sokuphila uma kusekhona sokudlula emhlabeni? Othisha bathuthiyamo ubezimisele kakhulu esikoleni. Uma kuhamba izingane ezincane kangaka, baphi abaphathi bakusasa? Baphi abaholi bakusasa? uNkulunkulu usithembile njengobaba ukuvikela izingane. Kodwa futhi mase kwenzeka kanje ubese uyayibuza ukuthi kahle kwenzakaleni emhlabeni kaNkulunkulu. Owengamele ezemfundo eGauteng unxuse ukuba kuvikelwe izingane. How do you feel when you are taking that life of a child, staring at you, looking for protection, hoping that perhaps it's a dream, perhaps ukuyadlalwa la? Lesi sigameko sesiholele ekutheni kugxekwe kakhulu izinyanga ngokuba nesandla kulokhu. We as a sector have failed the community in terms of educating them to be able to differentiate between these people who are killers and us who are healers. Lezi ngane ezimbili zabafana zizofihlwa ngoLwesihlanu.